Qala ngicela ukuthi ngibabonge ngibonga ngiqala ngabantu abadala. Ngibonge kuntshosho. uJoe Mazweni udla. Ngangiyingane ngizoqala ngenze lolu hlelo esingasoze zabona. Kuwukuthi kuyona yonke imisakazo lenziwa obhuti asebevuthiwe insizwe eseyiqinile. Ngathi mangithi ku Bra Joe, ey ngimbiza ngo Bra Joey ke. Ngithi Bra Joey, ey ngeke. Washo nje okukodwa Bra Joe wathi you can do it. Wathi you can do it. Ngiyabonga Bra Joey, Joe Mazweni Hudla ngiyabonga kakhulu. Ngibonge ngibonge bambiza ngoBrathanda mina ngimbiza ngoGatsheni uThanda Ndlovu. Eh uGatsheni besebenza naye kakhulu ngema ukuthi kuzoba nezinhlelo zezemidlalo Comrades Marathon izemidlalo nje ezihlukahlukene besibambisene kamnandi uGatsheni angazi unothando ngendlela eyisimanga. Ngiyabonga eh angeke ngisakhuluma okuningi kodwa Gatsheni ngiyabonga. Ngibonge nakuthabekhulu. Yo owaye umphathi siteshi ubonga Mpanza Uthabekhulu loluhlelo lwaqala lwaqala liwu 1 hour and a half ngangino 90 minutes emoyeni liqala loluhlelo kwakukuthi nje uhlelo nje olufishane ngingene kuthiwe wanya wanya ingoma Uthabekhulu ngenxa ukuthi ke wayewuthanda lomculo futhi ke yena esuke ekhonza ngomgqibelo bese ngesonto wayevamise thabela emsebenzini wayedlula nje abingelele wayengawuqedi nano 5 minutes wayedlula nje abingelele athi awu yazi leya ngoma kukhona enye awu yazi leya ngoma abe nalokho okuncane nje azokusho lwaze lwakhula lolu hlelo labo 2 and a half hours Thabekhulu kuningi engingakukhuluma ngifike la ekhaya usayi PSM Ngiyabonga Thabekhulu Ngibonge nakuzandile Tembe Uzandile ube uprograms manager 10 years la emsakazweni ukhozi. Khona itema elithanda ke. Athi I give you creative license Ncebo. I give you creative license. Uzanje uzandile ke wayithanda ukuthi umuntu amiyeke asebenze. Aqoqe mawukuthi wenza iphutha, aqoqe kahle futhi akubuyise kahle benothabekhulu. Babe nendlela yokuthi bakubuyise bakuqondise la wenze khona iphutha. Basiphathe kahle ngendlela eyisimanga. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonge nakoza kwethu. Ay cha mhlawumbe ngiyibambe la kwamanje. Go. Yeah. Angiyibambe la kwamanje. Ngoba sengiqedile ngabantu abadala. 7 minutes to 2 kwena umsakazo ukhozi kulolu hlelo ezingasoze zabona akuzona izinyembezi zosizi no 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 ukubonga abangikhulisile It all came so easy, all the love in you.